Sanibonani, molweni, avuxeni, dumelang. Sanibonani, molweni, avuxeni, dumelang. Sanibonani, molweni, avuxeni, dumelang. Sanibingelela futhi siyanamukela kuzinzaka. Sithemba ukuthi nonke niyaphila, niphile nje. Simukhuleka ukuthi subscribe kucela uma ucinezele ucinezele kuzobe uqala nqa ukuthola amavidiyo uma besiwaposta. Siyabonga bafethu, futhi sibule futhi siphele ezinye esindimpela ake sikhuphuke nazo ngaso lesikhathi la ngempela sikhona siphethe khona udaba oluthinta laphana ngempela usimomoza. Kusho into eyenzekile kube ukuthi ngempela bengeke sesikwazi ukuthula nje sithule ekubeni sikade sivame ukukhuluma ngayo usimomoza nento ayikhulumayo, uma ukuthi ukhuluma izinto ecishe iphambane ngempela laphana nakho ukuba right yabo, kube ukuthi usuke etalapha, mase usuke etalapha siye sikhulume ngayo. Senje phela kungabi ukuthi siyathula uma ngabe sisizwa futhi kuba ukuthi uSibomoza ukhuluma into engathi icishe iqonde noma ilungisayo isizwe. La ngempela sithe khona ake sikhulume ngalo daba la ngempela kwenzekile ukuthi uSimamoza ukhulume khona nomfana webhova likaTikatika la kade luleka khona, ekhuluma futhi namanye amazwi ethi nje phela umfana akaqine. Shinto ezile ukuthi uSimamoza laphana ubona i-CD cover okanye i-cover ibisabalele kuzo zokuxhumana zakhe ngempela phana Lusanda okanye abadlali bebhova la bathi bazithatha khona i-CD yabo, bavezile nje impela kuyisithombe, wasesibona wasekhuluma ngaso-ke, ekhuluma emva kokuthi esibonile. Shuthi amazwi akhulumile abekhuluma impela nje ethi umfana akaqine, nala akhuluma khona naye iclip yakhe. Yabona mfana wami Lusanda, ngiyajabula ukubona lento mfana wami le CD cover, ukhomba isibindi noyihlo wayenesibindi mfana wami. Funa ufake igeja phansi, bazoba khona abakugxekayo, kunjalo vele la kule ndima. Kodwa ufake igeja phansi mfana, ucompose ushaya ingoma, ucompose ushaya ingoma. Unganaki izinto ey'ningi kakhulu. Sikhale mfana mina ngazi uyihlo. Ihlo engikhonze kakhulu mfana. Engithanda kabi wazwa ngiphi igama likaSimomoza, umgqumeni wayengithanda nje mfana wami, uyazi nawe ubusubona. Yabona mfana wami igama leli lithi ibhova elincane ngililwele kakhulu leli gama lakho leli, omdumaze beliqhwagile, ngalwa ngaze ngalwa mfana wami, ngaze ngasuza, ngaze ngaginqika phansi komhlanga ngathi cu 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 cu. Ngalilwela leli gama mfana wami. Ufuna ukwazi nje lokho lebhova elincane futhi akekho osakubangisa. Shaya ingoma-ke mfana, ufake geja phansi zikhale. Qine nje. Kuyaqinwa la. Kuyaqinwa la. Yabona-ke ngithi ukudodiseke mfana wami lento wayekhuluma laphana kumbuso wamaciko ukuthi uthi onelisani labo kwakuthiwa omzala bakwakho laba okuthiwa omzala bakhe. Cha chu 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 mfana wami kusiyinhlonipho leyo labantu abakini. Ungathi ezinye izinto oyikhulumayo uthi wenzela ama-fans noma uthi wenzela cha, ezinye izinto okhuluma nje cabangela umndeni wakho ukuthi uzothini. Umndeni wakho loya bakini noma ungafa yibo abayobe kuphethe. Sho umgqumeni mfana uma ephila nabo esebenza nabo zikhona iy'nkinga ababenazo njengoba nathi siney'nkinga emndenini yethu, kodwa nje kithi nje emndenini wami nje umzali ubhuti usisi usisi u-anti u-anti noma kuthiwa kunjani ekugcineni umndeni mfana mfuna sikudodise mfana singakukhohlisi, ngikutshela edlangalaleni ngoba nawe le nto wayikhuluma edlangalaleni. Funa uxolise mfana komzala bakho, komzala bakababa wakho oNelson Sikhevane, uxolise nje uthole indlela yokuxolisa ukuthi cha uyaxolisa la magama wakhuluma. Qhumana akaze akhuluma amagama nje, siyamazi mfana, sikhule naye noma singaphilanga naye isikhathi eside, kodwa nje siyakudodisa mfana. Angitshalwa ngempela phana mazosimomoza, uyamuza ngempela uyakhuluma laphana futhi umuntu yazo nje impela into ayikhulumayo, ukhuluma laphana ngempela ngaluzoni lakhe kanye nalibhovu ladiyadika umgqumeni umfo Khumalo. Shuthi ngaphezulu bese futhi ethi umfana akaqine, ephinde futhi ekhuluma indaba ebaluleke kakhulu-ke laphana ngempela, indaba ebaluleke kakhulu leyo ukuthi uLusanda wathi uma ngabe efike laphana embusweni wamaciko wakhuluma amazwi angathi impela ayengemahle ebhek bona bakubo. Into beziqondisa kahle isimo lapho. Akusho lokho nawe phansi comment section usho ucabanga amazwi akhe laphana ngempela Simomoza kanye futhi nenkulumo yakhe. Nje mina ngicabanga ukuthi ngempela yakha futhi iyaqinisa, iyaphilisa laphana abheke nampela laphana uLusanda. Shuvu lakho phansi comment section usho ucabangani, bese ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.